Alright, ngiyabingelela igama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela nje ukuthi umuntu ungena kuleli cast cofoze u-subscribe button ngozothola okuningi kwenzakalayo. Yabona ke nganza kwethu ngicela nje usingaqali ngodaba ezizengala. Sikhumbuze ukuthi ke lapha na ke insizwa i-channel yethu bafowethu inominatiwe lapha kuma Satma Awards. So ukuvota u150 uvota uthi SMS kule number ethi 051 Satma 19 capital letter nganza kwethu igama lethi Satma kule number ethi ke 32436 i-SMS ibizwa 150 ungavota noma ngakhe. Alright ke nganza kwethu namhlanje idaba engiliphathele lona bafowethu lucayi kakhulu. Ngicela ukuthi nje uhlale nje kanje uma ungalithenga idatha vele uphuthume uthenga idatha ukuze uzokwazi ukuthola le kodwa okukhulu kunakho konke kufunakala usizo nesixazululo kuyo yonke lento le. Mfowethu asikubingelele qhawela kithi. Yebo ngiyavuma mfowethu. Siyaphila qhawela thunjani? Hayi ngiyaphila baba wami. Yeah. Qhawela kithi kungani mfowethu bulokhu ngishayela awutshela ababukeli ukuthi kungani bulokhu ngishayela. Mfowethu into ezokuthi ngishayele la nginenkinga la mfowethu engibhekene nayo esithatha isikhathi eside ngizama kodwa ngalungi. Yeah. Ngalimala emsebenzini. Yeah. Ngo2017. Yeah. Ukulimala kuqala lokho kwawa eroof emsebenzini ngiphakathi ngisebenza nezinye insizwa kukhona ushuthi isikhathi kwale roof indawo ngangiyona mina ikude kakhulu ngazama ukubaleka kwashuthi ngibaleka vele sekulate. Yeah. Ngoba indawo ayinde kwazothi umunye sasikunye naye lapho wengekho kude kanye kude nomnyango wakwazi ukubaleka aphume mina ngavaleleka la ngangene khona kathi ngiqala ungena kuzoqala ukusebenza. Emva kwaloko mangifika kwenye indawo enomnyango wesibili ngafika ukhiwe kusho ukuthi kwangiphoqa ukuthi ngibulale ilenti iglass ukuze ngikwazi ukuphuma kulo ndawo. Yeah. Ngesikhathi enzeka lento ayiniki isikhathi sokuthi ngikwazi ukubuka emuva. Yeah. Ngenhlanhla khona insizwa eyakwazi ukubona ukuthi kunomuntu okhona la ngaphakathi ovalekile. Ngeshuthi ngisathi ngizama ukukhahlela ngonyawo ibhuzi leli ukubulala iglass ukuze ngikwazi ukuphuma. Yase isho kwabanye ukuthi hayi kunomuntu okhona la ngaphakathi ozama ukukhahlela kodwa manje shuthi amandla awasekho kahle. Wasiza wangilekelela naye wakhahlela le glass ngakwazi ukufaka ikhanda ngase ngiphuma. Ukuphuma kwami lapho kunenye indawo enegate okufanele ngikwazi ukuthi ngihambe kahle futhi ngendlela isimo kwenzeka ngayo angibanga ngisakwazi ukujika lapho ngabe sengijomba kwenye indawo okufanele ngabe ngahamba ngendlela ejwayelekile ngajombela lapho ngase ngima wangizwanga ubuhlungu ngalosikhathi kwase kufika ilento kwama-ambulance ezobheka abantu abalimele futhi nami ngeke ngikhona ngalosikhathi kwathathwa ke labo abantu bayofaka emotweni babecwaningwa ngimile nami nomunye umfowethu lapho endlini ngazi ngalosikhathi emva kwesikhashana ngithi mhlawumbe 15 minutes ayingeze ukuthi kunento ekhona la ngiyagwaza kwasuka lapho ke ukukhathazeka kwami ngazama ukuthi zamphefumula ngeze nento iyangicisha la. Yeah. Ngase ngilala phansi bangithatha bangangifaka ambulance bathatha imoto yasemsebenzini bangisa nase sibedlela singilibele eKing George. Yeah. Makufika lapha kwafuneka amaform ashoyo ukuthi ulimala emsebenzini. Yes. Yeah. Ngangathola usizo ngalondlela njalo ngajika sabuyele emuva bangithatha bangisa private doctor wakhipha imali ukhona la ngaSinguleni. Yeah. Wangicwaninga wathi lo private doctor hayi anginankinga yaqhubeka inkinga ngase ngilongisebenzisa imali yami ke ngiyilongisho emsebenzini nginenkinga lento iyangihlupha kwashuthi ke kwahamba agcine ngicina ukuthi angisakwazi ukemsebenzini ngahlala ekhaya ngoba kathi ngithi mangilala ngibeke ingubo embili ukuze ngikwazi ukuphula le ndawo ukuze ikwazi ukumukela ukuthi ngilale ngendlela engcono. Yeah. Ngahlala leso sikhathi ngithenga kabi right ngabiza umsebenzi kodwa ngibuye ngaqhubeka ngasebenzisa khona nginjalo. Ngaloko ngihamba ke kwathiwa kufuneka ilenti iform
emsebenzini kwathiwa umuntu okuyena okhipha amafomu akekho bamfihla lento bethi mayenzeka ngiba reportela abanye angisebenza nabo bafowethu impilo ihamba kanje inkinga engibhekene nayo kuthiwa mfowethu hey indaba yakhe inzima lo ngiyibika le ndaba umuntu okuyena wayephethe ngalosikhathi wagcina esihambile ngenhlanhla ngesikhathi se-COVID-19 kwakhona enye insizwe engathi mangilibika lo daba kuyona nathi ndoda amafomu ngeke bakunike emsebenzini ngena la ngacela mangiye emsebenzini kwathiwa lento isinesikhathi amanje ngazi ngilithola usizo kucheck senjalo ngaphinde ngathola okunye ukulimala kwesibili futhi ngilinyazwa imoto yakhona emsebenzini ekampanini nakhona futhi ngibhekene nesimo esifanayo nalesi ekade ngisichaza manje ukuthi inkinga usizo angulutholi bathi emsebenzini walimala kanjani emotweni emotweni kwakunamathulusi ngemuva ngihleli ngemuva imoto ekinop la abanye behleli ngaphambili abo-2 abo-3 go-drive bona basizwa ilento ekethi mangabe imoto ilento ishayisa ibisiyafutheka yabona iphuma ya ngiyazi igama la kodwa ngiyona yabasiza ngoba bashayisa kuyona mina la ngibambelela ngemuva la ngithi ngiyabona yes ayingabhalansa futhi kwashuthayi phela ukushayisa imoto lento uma yenzeka noma ngabe bamsabalaza kanganani ngagcina ngambili ngayoshaya lapha ngayithola sengiyileso simo sinjenganalezo ngazolimala sengizolimala ke halana ke manje isandile sokugcina lesi ngoba phela oqala ukulimala kwangithola ngala ka left manje lokhu ngapha ka right inkinga nginayo ke mfethu kade ngumuntu strong ngikwazi ukuzenza ezinye izinto kahle ngendlela ejwayelekile ngumuntu emsebenzini obe neqhaza elikhulu kodwa manje ngokulimala kwami ngagcina sengumuntu engibona ukuthi lento yami isinkinga ngoba maka ukhona into enzekile mhlawumbe ngenzanga kahle ngithothi ngathola gcina sengithola negama lokuthi half man yabo ngoba kunezinto ukuthothi angisakwazi ukuzenza kona kwakushiwo kwesibhedlela kwathi ukuhambe nesikhathi lento izohamba ngihlupha manje inkinga ekhona kanxesizela emsebenzini okunaloko kuthula yona inkinga yami engilethela engifuna isixazululo sayo ukuthi khona umuntu wakalimala kwacweba iziba kanjalo kwathiwa izinto zami kwathi uyaphuma incwadi esibhedlela isendela bona kukhona emsebenzini bangangitshela mina ukuthi incwadi siphumile noma seyiphumile incwadi mina ngazama indlela ukuthi ngibakhombisa ukuthi lento singayazi ngase ngibakhombisa inamba ngathi abafonele khona esibhedlela yasho intombazana esibhedlela uthi mfowethu thatha leyo ncwadi leyo engisale emsebenzini bese bakunika claim number emsebenzini uhambe uye kwa labor uyoclaima namanje ngazi ngithola usizo wathi umuntu okuyena okufanele anginike lo ncwadi wathi uzongisendela enye intombazana kuzobe namhlanje akaze ayisendela uthule ithwenga iyona ke lento yenza ukuthi ngize ngifike la ngoba nami iyangikhathaza lento emoyeni wami manje omunye uzobuza ukuthi wake wayena mhlawumbe ebhedlela kuma CCMA nako labor kwethu ulabor ngile kuyena ngathi mangifika ka labor ngavula icala mangivula icala mase ngiya lapha kwathiwa bazofonela emsebenzi bathiwa bazonikwa izinsuku ezu10 ayikaze kwenzeka akwazi bakwenze lokho ukuthi bafonele ngaphinda ka labor ngiya khona ngiyozama ukuthola ukuthi ngabe kwenzakala ngathola inkinga ekhona ka labor ngafika kwilento kwiform le igcwalisiwe kubhala omunye umuntu engamazi yabo kwathiwa angiqale phansi icala ngathatha lama form ngihamba nenye insizwe engayithola eThekwini ngiya khona emsebenzini ngicela ngiphelezele ukuze ibufakazi lapho yathatha lama form lendiya lathi lizowagcwalisa lizokwenza isiqiniseko kuze kube namhlanje mase ngifuna lama form ndoda ngifuna phela into zami uyithatha ngibuyisele emuva wathena wanginika kodwa akaza nginike mina into enginazo mfowethu ilezi la into yonke into engiyitholayo ngigcina la into engayenzela zona ngishona into zakudala yonke into uma ngenza ngiyithatha ngibe ngendawo ngoba ngisebenzela ukuthi ingahlukani ngiyazi mangiphethe leya file ngiphethe konke njalo ukho kunye futhi ngakuchaza bafowethu njengoba senizwile istory isikabhuti omdala la echaza esikufunayo izeluleko kanye nezinto engasiza umfowethu mabe khona osomaqhuzu abangamsiza umfowethu ngicela belithathe lolu daba lolu bekwazi bemsize mfowethu bengakuthinta kuphi abantu mayefuna ukusiza inamba engitholakala kuyona mfowethu 061
540 4474 lenye mfowethu angiyazi ngekhanda ngicela ukuthi ngiyibheke la yeah ungathini ngicela ungibheke lo la 065 10 8375 yeah 065 103 8375 yeah yebo qhawula kithi ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyethemba ukuthi umfowethu nizokwazi nemshayele nikwazi ukuthi ke ekwazi ukuthi umfowethu asizakale okubalekile ukuthi ubhuti omdala asizakale siyabonga kakhulu qhawe nje ogcina mfowethu mhlawumbe nabanye abantu asikiza ababhekene nalenkinga le abasabayo mhlawumbe ukusho mina engakusho ngathi kumuntu osuke ebhekene nalezi zinto njengalezi angathuli ngoba into enjengana lena ayigcini ilimaza wena kuphela kodwa igcine silimaza nabantu ohlala nabo ngoba uthola umuntu osonolaka kubantu abangahlangene abangazilutho kumanje njengoba ngila nje ekhaya umama wekhaya akazi ukuthi ngila ngize ngendlela yami ngoba naye iyamkhathaza yona lento kodwa yena ufuna ngiyeke ngoba yena ucabangela isinkwa sengane kodwa igcineni kosuku mina ngibone kungcono ukuthi ngize la kunokuthi ngithule ngoba egcineni kosuku ngithola sengimuntu onolaka kuyena kanti na akhonta athintekayo kuyona lento futhi yena ucabangela izingane kakhulu kanti mina